Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana abaningi ukuphumela obala kwaloko wayengumculi kaMaskandi uDlubheka umfowabo Khuzwayo. uDlubheka okuyindodana ke kababa uShobeni Khuzwayo ufezeka ukuthi kumculo kawuyekanga nje ngoba wayethanda ukuyeka. Uthi uyeka nje ngoba ke vele singelwa mihla ke namalanga singelwa ngesibhamu futhi ke singelelwa ke nento kangayazi. Muva nje useveza ukuthi kukhona abamfuna ke ngezibhamu ngoba bemsolo ecaleni ke lokubulawa komunye umuntu. Uthi ke nalento abamsolela yona wayengekho ngisho ekhaya kubo ngalesikhathi ke kwenzeka leso sigame. Ukhala ngokuthi ke wayezivakashela nje ke eMpumalanga ezivakasheleleke abangani bakhe nabafowabo ke nosibali bakhe abakhona ngapha ke eMpumalanga. Uthi ke abafuna ubufakazi balokho abaye kule ndawo ayekade ke kuyofika becele khona ke ubufakazi bamakhamera ngoba ke akhona amakhamera lapha ayevakashe khona. Uthi kumanje ufunwa ngezibhamu usenazi izingoma anazo ke aziqophileyo kodwa akakwazi ukuthi ke ahambe kaye eGoli noma hamba yoqopha aphume lapho ke esekubhaceni ke khona ngoba bemfuna ke phansi befuna ukumdubula. Uthi kuyafisa ukwazi ukuthi ke yini okufanele ayenze emhlabeni noma kayenzele umphakathi ukuze ke abantu ke bemthathe njengomuntu ke njeke lapha ke bakithi ke ongenalo udlame. Uthi akunalo udlame futhi akekho ke nomuntu engake ngamthikabeze kodwa ke ngisabela ke impilo yami esengibhekene ke nakho. uDlubheka uzwakaleke kumunyu ke kuzowamunyu ke nakubantu abekade ke bebukele ku TikTok live uDlubheka ekuveza ukuthi ufunwa phansi ngezibhamu. Kodwa kumanje ekhaya ngoba kusena lesimo kunomkhuhlane omama basazilile akulali umuntu ekhaya ngendlela amaphoyisa afika bakhombisa umonakalo awenze ngakhona eplazini lamaphoyisa mefika lapha ekhaya ngekusala emuntu ebaleni information ekhishwa abantu abalahla umkhondo olandelwa amaphoyisa basebenzisa abamaphoyisa ngenhliziyo zabo ukubona basaphethe lento kaKhuzwayo akumoshakale kunjalo embovu elimana uJobe lo usemall bukhona ubufakazi bokuthi wawusempumalanga emall indawo wawukuyona yayinawo amakhamera kukhona ukufakazisayo inamakhamera ngangishuta siyiphuzela futhi phela into engiyazi manje nje kwathi nagcinana namagenge ngigcina nezo mangivashela ombomza bami lapha nosibalo khona osibalo abahlala khona hayi ke sahlala nje lapho futhi sasibuyele wesibili banayo izolo sasihleli khona kusaza futhi aphinde sabuyela lapha emall sayehlalela khona sasuke lokushini ngisho ukuthi namanje ngiphethe konke lokho efonini yami nabo futhi ngobuchwepheshe abo ngathi abayithinta ifoni amabe nje befike bevula amakhamera lapha eDepones bofe bengibona ngoba ngibasendela ngagqoke kanje fika lapha niqale isikhathi sokuthi afika leso sikhathi emall into lengayingena zu2 engizazi ngineshort ngafini verify khona amakhamera ayongikhipha ukuthi bengilapha ngihlangana lento engilandelelwa yona manje lapha lento inziwa abantu bangakithi abadala abakhona lapha ebuyafuthi ukuthi amaphoyisa afuna namhlanje ufuna namhlanje umndeni wakithi ungabhekani nomndeni waSithole ngabantu abakhanda into beyibona ayikho kodwa ukuthi manje bathanda ukuthi la kungole khona kuyobhica igama lami lapho ukubhica umndeni wakithi. Right. Amaphoyisa akufunayo amaphoyisa aseBarberton noma amaphoyisa aseGoli la kwenzeka khona icala noma amaphoyisa ala kwaZulu Natal lamaphoyisa akudinga kakhulu. Ngabe ngikhuluma iphutha webhuti ngoba ukufika kwawo lapha akekho wayewazi ukuthi asukaphi akanjani kodwa nje afika afuna mina lapha athi kuthiwa kunomuntu engimfihlela ngithi ngihlale ekhaya ngihlala nakhona eplazini yamase yosebenza nje inkoma belusa abahlala eplazini. Wena usuke wawenza mhlawumbe izaba zokuthi uye uhanjiswe umuntu omdala noma ummeli emaphoyiseni ukwazi ukuthi uyoclearisha igama lakho usuke wasondela emaphoyiseni station eseduze ngokombiko oshoyo ngizamile ukufika eNquthu nebala ngaphinde futhi ngadibana naye lo muntu engibona vele uyangihlupha ngimazwe ebuya ngana lokho ukuthi angimazi noma sengibonile noma angibonile ngicine ngakhona ungenelele lo police station ngokuthi ngidibane naye khona ePitobeni angangazi ukuthi ubuya ngabona vele uzophinde futhi ngakhelela ulayini ukuthi uyangibona mhlambe ngila eNquthu enze lezi zinto zakhe azenza kumina. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyana.